Bahle abantwana bagezile. Kwathi angisho ingoma yendidane ethi nanka amakhosazana sanibonani zinhle zonke, kodwa ke cha, angikho lapho mbukeli. Iyo ke indishi leyo. Zonke izipho zalendishi ziya kule ntombi ebiyenzelwa nezokwemula eyaphansi ematheni kwaNongoma enyakatho yeKwaZulu Natal. Nami ke ngithola ithuba lokuyihalalisela le ntombi ngesigaba esifinyelele kusona, ngaphosa esivaneni nami ngeziyalo njengengqwele. Ngithe mangisuka la ngayohlala ezinsizweni, amajonge lokho embizile nje umshawoti, bese yasho ethi yini le? Ziphendula insizwa zithi imali. Bese yayibika ukuthi ke ngaleli phepha elibomvu kunensizwa efisa ukubeka amabili amathathu kule ntombi, eshe idonsa ngengalo isukume iyoguqa phansi phezu kwethawula, bese kuba njalo ke. Kulezi ntombi lezi kumnandi kuba sendishini. Since indishi yabakhona ngiyaqala ukuyi-attenda nokubona ama-video. It's the best feeling ever. Nangelinye ilanga nami ngiyahalela ukuthi nje ibe khona ngasekhaya. Kumnandi. Yeah. Mina ngijabula kakhulu nje ukuthi ngibe khona la kule ndawo le, sihlanganyelane nje nezinye iy'ntombi ney'nsizwa ngapha zizoshela zizobeka amabili amathathu. Cha, hhayi, umnandi ukuba la. Ibhungu kuyenzeka libanjwa amatoho lingabibikho endishini, kepha lithumela abafowabo beyolimela.